Sanibona isiZulu Nation, Ninjani, Ngiyaphila. This video is taken from our Patreon page. This is a new series, a weekly deep dive into our YouTube videos, where every week I'll release a video really talking in depth about something that has been put up on the YouTube channel. This video I'm putting out for free, so you guys can just check out the vibe, what's happening with this Patreons here. So if you're keen to get really serious with your study, head over to our Patreon page and help support us make epic videos for you guys. Ngiyabonga kakhulu, salani kahle bafundi. Sanibona balandeli baka Patreon, ninjani? Ngibingelela ubabu uDaniel, ubabu Andrew nobabu Mark. Niyaphila? Hayi, ngiyabonga kakhulu ukuthi ningixhase, ningisize ku Patreon. Manje namhlanje kuzoba i-post yokuqala, first post, just some extra deep dive learning material. This is taken from isiZulu, the book that we're busy translating. There'll be a YouTube video out soon, and yeah, I just thought I'd like to share my process with you guys. So this is a Zoom call with Nkosinati. First, I tried to translate as much as I could of the book into English, and this is now going through what I've translated with Nkosinati. And yeah, so I thought that you'd enjoy the process. When I first started reading this book a few years ago, I couldn't get past the first page. I had to read it about 10 times to get something. So yeah, so my Zulu's improving every day with these little projects, and so, well, big projects. This was a very big project. So yeah, so enjoy, sit back and relax. Ngiyabonga kakhulu, salani kahle. Awu, Ukhona. sengikhona. Sengikhona. Njani first? Ngiyancenga ngi-right. Ngiyancenga. Hayi, akuhle. Ngiyancenga kuba lapha kwabalula ukutranscribe ngoba Yeah, ngibona ukuthi uvele ulokhu njani copy and paste. But yeah, nami ngisazoyibukisisa nje ngoba khona nokunye nje yabona iminwe yami ikhona kwenye indawo angikhumbuli. ngayibona kodwa ngakudelete lokho ngoba yayivela. Okay. Yeah. Nanokuthi yeah kanje kunamanye amagama ayesuke ifont yakhona, kunamanye amagama asuke ebhalwe kancane. Okay. Usulungisile lokho. Yeah, ngangizama ngikulungise njengalokhu uzwele ithini ka angithi amagama. Yeah. Namanye yeah. Okay, I sashiyela ngizoyilungisa later. So yeah, la ngibale kahle yini lapha i-intro yakhona eyami. Awubonanga? ngayifunda yona. Ngikhumbula ukuthi khona la ngalungisa khona, angisazi ukuthi ku. Oh, wayilungisa nje. Okay, angibonanga. Ngayinaka ngayilungisa yona. Okay. Okay. So ngathanda negama lakho olusebenzisile ukuthi ngeke kube khona isivimbelo. Oh. Yeah, okay. Ubala. Okay. Bathi ubala umlando ngesizwe kuyingwadla. Ingwadla into enkulu noma ngibale kahle ukusho a big task or a mammoth task. Yenza sense. Ngicela sibuyele ngiyobona i-context yomuntu. Yeah. Oh, ukubhala umlando ngesizwe kuyingwadla uqobo. Igama leli specifically ngicabanga ukuthi into eyingwadla kuyingwadla igama vele lichaza mhlawumbe into engaba i-challenge. Okay. So a challenge. It's a huge challenge. Okay. Yes, into engaba i-challenge. It's a massive challenge. Okay, I see it's massive. Yes, ngoba angithi nalapho mawusuke uzobhala umlando kusuke kuyinto
kubantu abaningi kungcono uma kuzobhala umuntu osuke azi ukuthi ukhuluma ngani ebhala leyo nto adlula kuyona yena. Manje kuze baze bachaze at-a stage la nanokuthi baningi abantu abathanda noma bakhonze ukubhala umlando wakwaZulu okungabantu besinye isizwe. Nalokho-ke kugcina kwenza ukuthi vele kube i-challenge kubo ngoba phela kunzima ukubhala into ungabanga ingxenye yayo. Okay, so la uyasho mambatha uphose itshe esivivaneni. Kuthiwani lapha? Phosa itshe. Uphosa itshe esivivaneni ukudlala indima, to play a role. Okay. Uma like more like a contributor. Uma mhlambe angithi uma ukuthi ngifuna ukwakha i-project noma mhlambe ngiyenza i-fundraising. So uma wena inasibonele esiray angithi wena waphosa itshe esivivaneni ukuthi ngithenge laptop. Okay. So lokho yes. So imali leyo wawuyifaka wawuphosa esivivaneni. But mostly usukufaka entweni mhlawumbe ekhona. Uma mina ngizama ukukhanda ngizama ukufundraiser ngithi ngino 5 rand bese ngithi ngicela uphosa esivivaneni bese ke nawe ufaka lo 5 rand noma ufaka lokho nakho ukuphosa esivivaneni ke lo. Okay. The recording ngibala kanje ngizophinda later ngibuke isingisi ukuthi sinjani. Okay. Yeah. It's July. Okay, so she has not. Ngalungisa lawa kakhulu owafake lawa esingisi owafake kuma brackets angwanaka ngalungisa lawa kakhulu owabhale ngesiZulu ngoba lawa owafaka ama brackets ngesingisi ngangicabanga ukuthi mhlambe noma nama comment akhe angwanaka mhlamba angwanaka. Yeah, akhona manje engifakile manje nje but I thinking ngizoyibheka nje lokho engifakile bese ngibheke yonke futhi. Okay, so she has not maybe okusene imithi ukukamba manga ukukhuluma manga. Okay. Ngizoyilungisa later ngesingisi yabona. Okay. And ukuchema is to be biased. Okay. Yes, ubaba mhlawumbe uma uzohamba neqembu elithile noma uzothanda uzovumelana nabantu abathize noma uchemi. Okay. And ubuciko bakhe like her cultural knowledge or her gains a sense noma her ubuciko angithi kunokuthiwa like in creative art noma mhlambe leyo creative. Kodwa lana angithi ubuciko bakhe bakhuluma kakhulu ngokuthi mhlambe wayekade bhalile. Angithi wabhala umlando. So sebekhuluma barefer kulokho ukuthi ubuciko bakhe not as in like cultural but mhlambe nakho ukuthi cultural knowledge ngoba there's knowledge so bakhuluma ngalo ukuthi lokho ukuba nobuciko ngoba angithi like imbongi isuke isebenzisa like ubuciko bayo ukuhlanganisa amagama nokubhala nje kuko. Manje ke naye bakhuluma ngalokho ukuthi ubuciko bakhe ikhono lokubhala ngendlela. Okay, so her great creative spirit. Angazi ngizothini singisi but her creative spirit in a questioning mind. Okay. Ngizowenza any draft nje and then okay, and what have I done? What I'm going to say. Kuzoba kahle vele manje ngoba usakwazi ukubona ukuthi la this team.
Oh. Aw. Ngicela ubuyela futhi ngale ya. Ubuciko noma ngubani angakuthola kunzima ukuthi amsole ngokuchema. Ubuciko ngifuna siqela mhlawumbe ubuciko bakhe nomqondo wakhe ocubungulayo nohlaka nomsebenzi wakhe kwenza ukuthi umsebenzi wakhe yebo mabezothi ubuciko bakhe umqondo wakhe ocubungulayo angithi ulitholile lo umqondo ocubungulayo ucubungula ulitholile ne ukucubungula you understand? Is it just a framework or okay? Ukucubungula ukubheka izinto into details. Yeah. Ukubheka izinto like uyacubungula. Ithini konje igama like we are inspector more like inspector ufuna ukubona ukuthi like kwenzeke kanjani ukuthi nokunye. Details inspect. Okay. Questioning one in the crates. Is that right? Okay. Okay. A critical mind. Okay. Okay. Let's just take this out then, because a questioning or critical mind, I think, does that. This one. Uhlaka lomsebenzi wakhe. Uhlaka. Uhlaka lomsebenzi wakhe barefer to a certain part noma to a specific part. Okay. Yeah. Part of the work. Yes. Yeah. Angithi manje yena la bakhuluma ngokuthi ubhale umlando. So umlando ukubhala kwakhe umlando lokho this piece of writing ikhona refer to uhlaka like field. Angithi na yebo the field like, okay. So ba refer ngalokho ukuthi uhlaka. This one this. Piece of work. Okay. Maybe it's like the field of history or the thing. Sense. Yeah, ngicabanga ukuthi kuzozwakala kahle ke lokho is interesting makes sense. Is like a piece of work. Yebo. Okay. Mawuzokwazi nanokushintsha kahle ke ethi later stage usubona namagama ongawasebenzisi. Yeah. And then lapha engishoyo nje ukuthi izolo umzulu liswelekile. Is this like it depends on conversation? Is this depend? Ngisho nje ukuthi izolo umzulu liswelekile. Ukusweleka is to when something maybe is missing. What like ngizothi like when something is in a demand but there's no one maybe like there's no one to provide. Okay. Yeah. Absent or it's but by sure. Yeah. Like okay. So the Zulu voice is absent in this conversation on history. Okay. Hallelujah. Okay. The voice okay. Let's just say the voice is absent. Hallelujah. Yeah. Okay. Let me just put some more. Okay. So in this conversation on history, yeah. Okay. Yeah. Ageko? Yeah, bengizothi like okusho ukuthi mangabe bethi like izwi lomzulu like is absent okusho ukuthi uswelekile ukuthi kube khona umuntu ozo-raise izwi lomzulu. Okay. So lo muntu akekho okusho ukuthi there's a need, there's a demand. Okay. Okay. Hallelujah. Okay. Ngizwakahle. Lana nganoma igama elikahle mangithi like days kodwa ukuvusa usinga like yeah usinga
Isikhathi nesiqiniseko ukuthi abafundi bazoyithola ivusa usinga futhi ifanele ukulinda kwabo. So angithi manje basho kahle kahle ukuvusa usinga is to raise that emotional feeling. Uma mhlambe ngizokutshela indaba mhlambe edabukisayo, kudepend ukuthi mhlambe iyadabukisa, imnandi, kodwa ikwenza wena ivusa leyo nto. Okay. Yes. So that particular feeling esokuyizwa kusuke usuku reactor encwadini leyo noma endabeni osukuyifuna. So incwadi yona ivusa usinga ngoba wena you are reacting towards incwadi lo ifundayo ngama feelings lawo. So kusuke kuyilokho ukuvusa usinga. Emotive. Ngicabanga ukuthi igama emotive to make bring about emotions. Yes, but yeah, bring about emotions. So buka later futhi. Okay. Ngithi yeah, kahle wena ungikhumbuzile ukuthi like it's recognize the text. You don't have to type it out. Mangabe i-recognizile uyakwazi ukusearcha. Wey, hayibo. Oh, ingakho isho kanje. Ngoba i-scan yami ifit. Yeah. Yayigcina hayibo. Okay, so I've just yeah. Nala ngicathi angikhumbuli noma yagcina wathatha wonke amagama because ngathi bangi-highlighter yawathola etshekile kanje. So anganoma yagcina wathatha wonke amagama. Okay. Oh. Wayiwakhiphe ngaphi. Yes. If wenza kanje so igcina ingawakhiphi onke. Hayi ngizolungisa lapha ku-scan ku-Adobe Scan ngiyakwazi ukungena later ngilungise. Okay. Sibone lapha. Okay. Icala ayikho inkinga. Lapha ngibalile ngama brackets ukusho nje bebone ukuthi igama linjani. Yilo bachaza bona vele i-piece of cotton or a kind of cotton. Yeah. Okay, ngaphambi kokuba uthengisa azi ukuthi unzima lapha azi ukuthi unzima kanjani. Unzima ukuthi u-pregnant noma ngaphambi kokuba okathayisa azi ukuthi unzima ukuzalwa kukaZwelithini kwabikezelwa. Oh, before she knew she was pregnant or before she knew? Adumo ukuzalwa kaZwelithini nangaphambi kokuba kwathayisa. Oh yebo kufanele ukuthi waye pregnant. Okay. Okathayisa ba refer kumama. Mhlambe angazi. Yeah. Ngoba nakho bagcina bethi ukuzalwa kukaZwelithini so kufanele ukuba nzima. Okay. Kufanele ukuthi bachaza lo. It's good too. Okay, let's just check for thingies. So ngizozama ukuconfirm kodwa ngibona. Okay. Yeah. Okay. Kumbeka. Okay. Yes, let's jump in. Ngoba ngithi bali he swam in rivers. Can you jump? What if it jumps off waterfalls like lapha phezulu? Egqumela lapha phezulu eyaphansi angazi kuleyanto into the pond or the pool. Yes. Nakho angithi ingakho ku jump in ngoba usuke uyaqhumbeka usuka ngaphandle ungena into something. Okay. Mostly kodwa uma uzoqhumbeka usuke ungena emanzini ngoba uthi qumbu i-sound leyo. Yeah, i-sound eyenzeka like emanzini uma kuzoba kanjalo because usuke ungena ngaphakathi. So kusuke kuzoba into kanjalo. Okay. Actually, yeah, ngesingisi is like jump off waterfalls. You jump in the waterfall. Like yes, mama. Ngoba usuka vela ngithi usuka phezulu so usuka off
maybe like off the cliff. Nakuba, and he was a hero. Ukugxeka ukudlala noma Sengibona nakuba wayengungcweti okungcweka. Yebo, ukungcweka it's more like isibhakela lo mdlalo uma nikhula niyaye nikhathwe. Ukungcweka nisuke ukuzwana amandla ngokwesibhakela uma nizolwa nizwana amandla noma mhlambe like umdlalo friendly boxing. Okay, like sparring. Yes. Okay. Yeah, sparring like ukungcweka lo. Okay. Ukugxeka. Ukugcweka, yeah. Okay, so he was angazi mina bengazi ukuthi ukungcweka manje angazi ngisho ukugcweka. Yeah, kodwa yilokho isparring. He was he was a champion sparrer maybe and loved playing football. Ibola liga no bhutshuzwa. Yeah. Ibola nje. Ibola liga no bhutshuzwayo isoccer. Okay. Yeah. Angithi usuke ulikhahlela. So uyalibhutshuza, yes. Okay. Ele rap yazi ke kuthiwa yini lo? Angilazi nje. Ibhola lombhoxo. Ibhola lombhoxo. Yeah, XO. Yini le umbhoxo? Angithi uyalibona lona ingenxa yendlela elimi ngakhona. Angithi yabo it's like an oval. Okay. Yeah. And umbhoxo ile oval noma. Yebo, in the oval but angeke uthi i-oval umbhoxo. Okay. Yeah, angeke uzosho kanjani kodwa into ekanjalo ingenxa yebhola eliyilo. And ubhutshuza ukhahlela elinigama noma. Yebo. Okay. Yebo uyabhutshuza. Kodwa angeke uthi uma ukhahlela ngeke uthi bhutshuza leli bhola. Awukwazi ukusho njalo. Yeah. Uzothini nje ukukhahlela. But ubhutshuza uchaza ukhahlela kodwa awukwazi ukusho kanje noma. Yeah, ngokwebhola ukuthi ibhola lika nobhutshuzwayo ngoba liyabhutshuzwa ukukhahlela vele. Okay. Kodwa uma uzokhuluma ngikhuluma nawe mina ngeke ngithi bhutshuza leli bhola. Kuhlala njalo kuhlala kukhahlela ibhola ngoba igama vele elijwayelekile futhi okuyilona elisetshenziswa wonke umuntu. Okay. Okay, so isilo sasingumgahle. Istriker le. Yebo. Okay. Ukugadla vele is to attack. Okay, so striker. Okay. So attack. Ugadla. Okay. Gadla is to attack. Gadla. Gadla to kanai. Bathena. It's just usenza ngakhona. Baba sekuyithakazelo izibongo zakhe uMaphomzana wayengumqwalajuba kanti uBhekuzulu wayengubusha kanayifi. Nalo angazi angisho ukuthi I don't think ukuthi kunegama lichaza igama elithize. Okusho mhlawumbe ngokwezibongo njengesithakazelo noma njengesibongo sakhe lisukela igama lobunsizwa into nje. Yebo into kanjani kodwa akulona igama angiphiki kodwa angisho ukuthi khona igama engilaziyo mina elimele kanayifi. Kufanele kuzonala leli vele kuyigama lomuntu noma isibongo sobunsizwa. Okay. Kuhle. Sibona lapha ubusha kanayifi. Okay. Kodwa mabethi
okusho ukuthi oka like kanyangifi mhlambe ya mhlawumbe ongaba umzali ongaba ubaba noma umama angithi bathi yena he was busha ka of nayi. Yeah. Okay, but la awukho capital asazi ukuthi mhlambe spelling mistake sabo noma angazi. Yeah, okay. Ayikho inkinga nje. Oh, nazo uDB. Yabona lapho uDB. Press. Yeah. Liyabuya igama elithi uDB kodwa manje ngiyakhohlwa ukuthi athi ngima izinceko izigijimi izinduna abelaphi amabutho izinyosi umkhandlo wakhe uDB abafelokane ezintandane uDB ngiyakhumbula igama awuthi ngibone kancane ingonyama yakhulela esigodlweni esasenokayisi obabekazi ome uDB ngicabanga ukuthi mhlambe kungaba kodwa gogo it has to do with mhlambe iqeqebana noma iqembu labantu abathile. Okay, like his peers or his yeah. Ngoba ngithi basebenzisela igama mhlambe ngoba angithi uzalelwa vele ebukhosini manje ke ebukhosini kunamagama khona okusuke kukakhulu kwamagama okuhlonipha manje ke imixwe kune language yakhona kusho ukuthi ikho ke begcine bathi uDB mhlambe nje abantu abamzongwezile noma around ngicabanga kanjalo nami awuthi ngizama kodwa ake sibheke maybe ku Google Translate uDB kune lento futhi this I've seen Wordhip was quite good. Smoker, quiet. Othwale bathwale impahla. Oh, you can't any. Othwala. Oh. Import. Oh, okay. Othwale. DB. Runners. I think that should under runners. Maybe I'll just take DB out and I'm keeping J. Kodwa mhlambe igama elingaba common esingalisebenzisa sinavele sithi it was his peers then. Okay, just okay. And lapha ama ngishaye khona yini like okay, T1. Esinokayise like esasenokayise. Is that his father's brothers or kuyini lapha? Ngicela sibuyele futhi ngale ingonyama ya khulela. Oh, ingonyama yakhulela esigodlweni esasenokayise. Yebo, ngicabanga ukuthi mhlambe baba uvele uyisa ngithi ubaba esasenokayise. Is his father's family or his father's ngicabanga mhlambe kungaba ukuthi bachaza yona into kanjalo ukuthi kwakukhona obaba family's father's kin or yeah ngoba angithi emndenini vele kukhula phela wonke umuntu kusekukhona omkhulu kusekukhona umndeni wonke isizukulwane kusukela kokhokho komkhulu kogogo yonke leyo ngicabanga kwala phela ngithi thina abantu esiba-translate like esibatolikhelayo kulula kubona ukuthi phela ngoba kwabanye igama lisuke lizoba lula igama esuke lisebenzisile i-choice of word but bazokwazi uku-understand nalolu phela kithi-ke kubalulekile ukuthi sizame ukusondela kakhulu translate ubona now angithi wena wafunda lento mina angazi nje sazama nje angithi phela kuba kahle ukuthi ma utranslate kusondele kakhulu ungashintshi into esuke ishiwo utranslate
ngesiZulu. Yeah. Yeah, usho into ingashintshi message. Impela, yeah. Yeah. Okay. So obabekazi kuba angithi Yebo. his father's Ubhale aunt. kahle impela. Like Ubhale kahle impela. Obabekazi kwaku auntie bakhe. Okay. Auntie, omzala, cousins, omalume, uncles. Yeah. Uncles, yeah. Grandfathers, omkhulu nogogo. Imihlalandlini. Like guests, ngisho kanje, like just abantu abahlala noma just imhla anginalwazi lwegama lomhlalandlini kodwa ngicabanga ukuthi mhlambe imhlalandlini kodwa umuntu kusho ukuthi ohlala endlini. So ngicabanga ukuthi mhlambe kwakubantu ababesuke beqaphile, not like mhlambe like ama-bodyguards or abantu abagadile. Kodwa kwakungabe ukuthi mhlambe abantu ababekela ukuthi bahlala endlini baqapha mhlambe izinto ezithize noma banakekela nje okwasendlini. Guards, then, can I say security or imhlalandlini wavela basuke besendlini. Simnandi lapha isiZulu. Yeah. isiZulu sikhuluma into eyiyo ngoba sithi nje umhlalandlini okusho ukuthi umuntu ohlala endlini phela. Umuntu ohlala endlini sinjalo ayekho sitoleke kanye indlela. Nazo. Okay. Bese kuba ondlunkulu nemindlunkulu. Namanje yini lento? Ondlunkulu kuba I've written it as his father's wives. Yebo. Yeah. Undlunkulu. Yeah. Undlunkulu kusekuwa amakhosikazi amadala kababa. Yebo. Kababa wakhe. Manje imindlunkulu yini lokho manje? Imindlunkulu ngicabanga ukuthi mhlambe basuke mhlambe la basuke sebechaza ngokwezindlu. Angithi mhlambe basuke sebehlukanisa ngokwezindlu ukuthi imindlunkulu sebebeka ukuthi umuzi lo mhlambe like imizi yondlunkulu. Sebethi imindlu nkulu. Njengoba kade sisho ukuthi umhlalandlini umuntu ohlala endlini base bethi imindlu nkulu okusho ukuthi lezo umuzi nomuzi kaNdlunkulu. So kusho basichazisela ukuthi bona yena wakhulela endaweni kanjalo ehlala nogogo nomkhulu nobabekazi oNdlunkulu nemindlunkulu sebebala izindlu lezi. Kusho mhlambe igama lesiZulu ngakusho kanjalo ukuthi maybe women's quarters ilapha uhlala nje abesifazane ungaba nje oNdlunkulu babo bonke sisho imindlunkulu oNdlunkulu womuntu nomuntu. No, angeke sithi bakuhlala abantu besifazane kuphela ngoba ngithi endlini kaNdlunkulu angithi endlini kaNdlunkulu kusekukhona umama, kusekukhona umama yena eNdlunkulu nezingane zakhe. So okusho ukuthi basuke bechaza ukuthi mhlambe imindlunkulu ababechaza la ngokwezindlu ngokuhlukana kwezindlu zabo. Imizi like izindlu zoNdlunkulu ngokwezindlu zoNdlunkulu. Yes. Kodwa fanele ngizama ukuthi ngibhekisise. His father's wives and their houses, their quarters, or their at least their dwellings. Nami ngizobhala izingisi nje yabona lapho bahlala khona. Hayibo.
So there. Okay, there, and the joints. Okay, izinceku. What's one? Oh, abeluleki. Okay, helpers, Mama. Servants. No, abeluleki ngizothina abeluleki, like advisors. Yes. Umluleki and advisors. Yes. Okay. Angithi mawuyinkosi usuke udinga abantu abazokwazi ukukubonisa nawe. Bakucebisa ukuthi hayi. Yeah, ukululeka, uku-advise, ukucebisa. Okay. Izinceku, like servants. Yes. Servants. Yeah. Aba izigijimi, like messengers or maybe change this to messengers. Yes, messenger. Manje la wena mawusithi runners usu-translate literally. Yeah, straight. But the runner iyaba messenger, like but intenda iyabona igama elidala. Angithi ngokwabo igijimi ilo muntu ukuthi mhlambe mase kwenzeka into ethize nangu uNdlunkulu uyateta bese kuthiwa gijima uyotshela uNdlunkulu ngale kwenye indlu ukuthi akazolekela isigijime lezo umuntu ohlala ethunywa njalo. Yeah, igama elidala kuthiwa i-runner, like a runner iyafana, but messenger is a better word. Modern. Okay. Yeah, more modern. Yeah, izinduna, like chiefs, against the sense. Yes. Okay. Chiefs, healers, midwives, ababelethisi laba abazobeletha, abazosiza. Yes, abasiza mangabe kuteta uNdlunkulu. Okay. Bayasiza bona. Okay, warriors, amabutho. Isn't yours? Is that praise poets? I wrote that right there. Yeah, like in yours poets. Okay. Yebo. Mbongi. Ushayile. Okay. Imbongi, it's a poet. Mbongi. Okay. But isn't yours is a praise poet? Yebo. Okay. Yahluka. Umkhandlu, is that is this the word here? Umkhandlu wakhe. Yes. The council. Okay, is that right? Okay, and then about fellow guys. Okay, widows and orphans. Isn't that? And orphans, yes. Oh, hey, first. Ukuthi phela ngoba kwesinye isikhathi usuke ungenaso isiqiniseko kodwa njalo fanele check. Kodwa njalo kuka respect. Okay, Sanibona. Okay, what do I want? Oh, Uhlanga. I don't think I need a. This is just what he was called. The praise name, but it's just the read of the earth. Angas like the. Yes, like uhlanga lomhlabathi. Khona kuhambisana kuyi just a praise name yakhe. Yeah, praise name. Okay. Yeah. Like uhlanga, like a reed. Yeah. Lomhlabathi of the earth. Angas. Yeah. Mhlawumbe ngithi qala mangabe njalo ngithi mangabe ucaba mhlawumbe kufakwa into vele ucaba mhlawumbe ukucaba is to like ngizothi angazi ngathini ngesingisi kodwa uma uthatha i-razor yeah, okay. Yeah, usuke ukwenza uhlanga lo mhlawumbe mhlambe isibonelo sohlanga uma ngikhulela ekhaya bese kuthiwa mhlambe kunohlanga lwakwaNtuli so siya caba so ukucaba ukuthatha irazor vele sikhathe mhlambe la kuma-rest la mhlambe la kuma-rest la engalweni ehlela kehlakaleni nala mhlambe entanyeni nasemadolweni so lokho sicabanga umuthi othize ukwenza uhlanga lo noma mhlambe kodwa imvamisa lwenziwa endaweni esithekile mhlambe la eqolo
Yeah, so kuthiwe uhlanga lo, kodwa uhlanga futhi lokho ukuthi uma like ibazi the scars kusuke kuyizona eyiveza uma uqeda ukucaba sebekucabe ngerazor kade bekukhatha ngerazor sekupholile lapho iscar the scar itself uhlanga lo. And a reed, is that also uhlanga? Is that yes ngicabanga kufanele kube yeah. Okay, but we can say like uhlanga lomhlabathi, like scar in the earth or like deep. Angazi, hayi ngicabanga ukuthi ngizoyiyeke nje ngiyeke ngoba isithakazelo ngiyeke. Yeah, ngoba isithakazelo sakhe wena. Sengiwazi ukuthi uhlanga uyini. Umlomo ungathethe imanga. Yeah, so this is a wenzani ukugaba. Yeah. Ukugaba, okay. Umlomo ungathethe imanga. Uyaqonda lokho. Umlomo uthe? Umlomo nangenhla. Umlomo ongathethi imanga. Oh, cha. Yazichaza kuthini khona? Oh, the mouth that never lies, or yebo. Yes. Umlomo ongathetha. Okay, uthetha like talk or manga. Yes. Okay, lies. That's beautiful. Umlomo kuthiwa ithembekile. Okay. Umlomo ongathethi imanga. Okay. Okay, this is one here. Isimame. Like, is that females? Yebo. Okay. Isimame. Okay. So, ushudi igama lokuhlonipha nje ngokuthi isimame sona basho ukuthi abantu besifazane. Women, like isimame sona siyahlonipha uma sikhulu. Igama eliqoqayo like women isimame. And siyahloniphisa uma sikhuluma, so also show respect when speaking to the king, or yebo, they show respect when speaking. Angithi indlela abahloniphisa ngayo ilokho ukuthi esiZulwini yebo bheke phansi. Yebo, ukubheka phansi. Nanokuthi mhlambe bahlale umuntu angena ahlale ecansini noma mhlambe kanti kwakuhlalwe ekhundeni angeneke umuntu ahlale khona phansi indlela yokukhombisa ukuhloniphisa. Okay. To respect. Okay. Okay, what have I done here? Things that affected. Okay, the life of the king. It's full of amatulo. Okay, nice. Amatulo. Philo ngengonyama egcwele amatulo. Uyawazi lokho? Ito abengiwa impilo yengonyama yayigcwele amatulo okumenzakalisa itulo makuthiwa mhlawumbe umuntu ukubambela itulo okusho ukuthi impilo yakho ukubamba itulo ukungahlaliseki ngaso sonke isikhathi could never settle or could never disruptions. No, like lokho kokuthi ngaso sonke isikhathi uhlala ubambele intulo ubamba ukuthi anything can happen at any time. Lokho ukungabi ne peace of mind ngoba ngithi usukungazi ukuthi impi mhlambe izofika nini kanjani ngoba ngithi kwakusuke kunalezo zinto phela nalezo zembango. Yes, uncertainty like igama imbango yini le? Yeah, ukubanga if like we're fighting over something ukubanga lo. Yeah, so umbango it's the cause. Yes. Okay, so full of uncertainty. Okumenzakalisa okuthiwa which did something which made him amatulo okumenzakalisa. Yebo, okumenzakalisa like uma ngikwenzakalisa wena okusho ukuthi
ngenza something like kanjani ngiyakwenzakalisa more like ukulaya noma mhlambe ukwenza something bad kuwe ngiyakwenzakalisa ukulaya futhi uqamamanga like ukwenzakalisa ukwenza something bad but yini ukulaya ukulaya like nakho kukwenza something bad. Okay. With intention of hurting you, more like hurting you. Yaglaya. So lapho kusuke kuphushwa kakhulu i-purpose. It's intentional of hurting you. I'm doing it intentional. Okay. Wait. Okay. Okay, I'll just leave that there just to get it out in English later. I'll sort of. Whoa. Okay, and so yeah, bigger later. Schemes, okay. Really like schemes. Yes. And no one thing that is twins. And stuff that affected him or. Like, yes, his dignity. Oh, okay. Yes, that affected him or his dignity. That's whoa. Okay. Oh, ngiyakhathala ngizobala nje nethi ngilungisa later mhlambe kusasa ekseni yo. Yeah, listen. Kuzobala lo. And okay. Oh, and this is the same thing here. Menzagalisa. Okay. The same word happens there again. Yes. Okay. Oh, was that one? Ngiyashila ngagcina mina halfway. Okay. Ngagcina ungakaqedi so yikho kunama questions ebengakawaphenduli. Ngiwabale manje nama imibuzo la. Okay, and okay, so to drivers enemies out first. Okay, ukuze akwazi ukufinyelela esihlalweni sobukhosi kwakufanele ahambele izitha zakhe. He needed to be ahead of his enemies. Yes. Okay. So lokho kusho ukuthi kahle kwakufanele aclaim amandla kuyena kwakufanele akwazi overpower, more like overpower ama enemies or. Okay, so you can say this to stay one step ahead of his enemies. Or yes, always akwazi ukuhamba phambili. Okay. Not literally ukuhamba but njengoba usho like always akhaliphe kakhulu yeah. Kwesabela like kufanele ukuthi kube nation. Okay. Yeah. Nation. Yeah. In Malacca. Acting is when in meeting or acting is no, this is name. Acting is to go to exile. La kodwa kakhulu angithi ukudingiswa ngokwesiZulu la kusuke mhlambe uma kwenzekile mhlambe ngenza isibone uma nakho utholakale mhlambe ulele nondlu nomunye wamakhosikazi mhlambe enkosi so inkosi bese ikhetha ukudingisa endaweni ethi ngiyakudingisa ukuthi uyaxosha la yeah uyohlala kwesinye isizwe noma uyibonela kodwa iyakudingisa la ekhaya. Okay. Being disappointed. To be disappointed. Jesus. Angithi mhlambe uma ngizothi ungishiye ngikheqile like really did that really happen? Ngikheqile mhlambe ngingakholwa disappointed. So yeah ukukhuleleza like to impregnate yeah. Oh hayi ukukhuleka. Oh not ukukhuleka. Okay. Yeah, ukukhulelisa to impregnate someone. So wayengakakhulelisi. Wayengakazali. Kwakufanele akhulelise ukuba ukuze abe inkosi noma. Yeah. Okusho ukuthi it's one of the
okusho it's one of ama requirements ukuthi mhla kodwa ngicabanga njalo ukuthi uba inkosi ngoba usukhulelisile angazi Sire sons didn't yet sire. Okay, have any children? Oh yes kufanele ukuthi angithi ukuze ube inkosi kufanele ube nengane kodwa phela uba inkosi bese yebo ezothatha ubukhosi kufanele kube indodana so yena wayengakazalisi wayengakakhuleliswa ukuzalisa nokukhulelisa into eyodwa kodwa futhi ukuzalisa ilawa ama midwives ukuzalisa labantu labantu abasiza ukuthi umuntu wesifazana atete kusongelwana njengoba kusongelwana like to threaten each other. Threaten? Yes. Uma ngikusonge ukukusongela is to threaten. I'm threatening you ngiyakusongela. I'm like ulibambe lingashoni noma yes it's to threaten. Because bakhona amazungu nakhona ilento yokuthi babambelana babophelana amanqine enyathi baya threatenisha kusayigama futhi elisho lokho ukuthreatenisha ukuthi mhlambe babamba amagqubu omunye nomunye like yikho ukuthreatenisha vele ukuthi basuke becabangelana okubi omunye nomunye angithi vele uyazi ukuthi ifana nasesithenjini ebukhosini vele kusuke kunesithembu so vele nasesithenjini kusuke kungajatshulwe kusuke kuyilokho ukuthi nalo ufuna inkosi ikhethe indodana yayo ukuthi abe inkosi noma ibe indlalifa manje kusuke kunokubophelana amanqine enyathi ukubophela okay amanqina yeah the legs to tie your legs up to tie the buffalo's legs okay angithi uma ngikubophela amanqina enyathi okusho ukuthi ngikubambele something ngoba phela ngithi ngeke uze uyibophe inyathi kahle kahle uyibophe uyithatha so into leyo vele usuke ichaza yona ukuthi wena khona ukusina kukujeqeza uyakuthola fulo khona ukusina kukujeqeza yeah mangithi khona ukusina kukujeqeza okusho ukuthi ngikucuphile like watch out you should watch out ngoba there's something coming your way. Okay yeah. So it's to do with scheming and to do with you. Yes. Let me just write down isiThembu just okay. Gwavutha is a quarter in the whole nation. Gwavutha njengoba kusongelwana nje ebukhosini futhi bakhelana amazungu Gwavutha is a quarter kuzwelo ukuvutha ikhora is something into esematheni something that is trending. Okay, esematheni okay yeah. So like current affairs mhlambe. Yes, more like kushisa ikhotha imvamisa kunokusho kanjalo kuthiwa kushisa ikhotha current affairs. It's trending. Okay. Yeah. Okay, kushisa ikhotha. Yeah, I've heard that a lot. Kushisa ikhotha. Okay. So let's put that in green because I know what it is. Okay. And then indlu emnyama ivukela umbuso wabandlululo. Okay. So it was felt the effects of umbandlululo. Intenjalo noma. Indlu emnyama ivukela umbuso wabandlululo. Angithi uma bethi indlu emnyama ngithi they are referring to abantu vele amaZulu. Yeah. So uma bethi bavukela sekusho ukuthi ke baba against abantu abamhlophe kuyibona abafika nobandlululo izinto ezikanjalo so basho kanje rising up against. Yes. Okay, and that's why ingakho nje okwenza ingakho ukwenza ukuthatha ubukhosi ukuthatha ubukhosi
Oh, hayibo. Yeah. Kanti futhi namaZulu ayidinga isiqiniseko sokuthi mhla ubandlululo luphela uZulu wayezolokhu enguyena. uZulu So wayezolokhu. Zulu identity would remain intact, like. Yeah. Uyazi mnandi le ncwadi hayibo. Into evele ingichaze ukuthi ngaleso sikhathi makukhama mina ngisuke ngeke ngithi into ngisuke ngiyazi yonke ngesiZulu noma kodwa nangokuthi ngisuke ngayipracticeanga mhlambe ngiyifunda ngiyiprepare kodwa mangabe sesikudiscussa ngokuthi siyaxoxa yagcina kuvela nami ngiyafunda yabona manje ngiyabuka ukuthi kanti kungakho kwaba nje manje it's so like fascinating, it's interesting. Hayibo. Kumnandi impela hayibo. Kusho babemthemba impela noZwelithi ngoba phela amaZulu ayinalokho ukuthi afuna ukuthi kuthi noma kuphela lento yobandlululo kodwa bangagcini beguquka babefuna umuntu ababezomthemba akwazi ukubalwela ukuthi noma kuphela ubandlululo luphele amaZulu esengamaZulu. Sengamazulu nazo. Sengamazulu. Still Zulu will stay who they are. Okay. uZulu wayezolokhu enguyena yebo kusho kanjani kuphele esengamaZulu bese yibo. Okay. The last sentence. Okay. So it was clear that uZwelithini needed to get married. Yebo. Ngesidumo. Yebo kucace isidumo into eyenzeka ne-hurry. Kwenzeka like within a blink of an eye. Okay. When she get married. Soon. Yeah. Like nakhona soon is too late. Quickly. But something quickly. Soon is too late. Yes. Soon is too late. Yes. Ngoba angithi isidumo uma ngizothi like hawu ufikile la umama wangithatha isidumo noma mhlambe ukugula kumthathe isidumo okusho ukuthi that wasn't soon but immediately something just happened immediately kumthathe nje unexpected like singalindela sonke. Okay, unexpected. Okay. Yeah. Isidumo bese ngekho bese hambi. Like unexpectedly or suddenly or yes. Okay, kwamthatha. Nazo, hey ngiyabonga mfethu. Yeah. Sisebenzile siqedile lapha. Esambile nesikhathi kufanele uphumule 11:10. Hayi kinking se-early lapha. Angithi sesiqedile la siphelile ukhona sizoqeda khona kuqala. Sesiphelile. Ngicabanga ukushiya lapha sekwanele nje uhumusha. Ngiyasho yeah. Angithi yikho mangabe saqala ngisakubhalela i-application le ngangimangala because okokuqala ngangayitshela ukuthi ngoba ngasho ukuthi ngangayitshela mhlambe ngabe umZulu. Zamani Zulu. Yeah. Nganginalokho ukuthi hayi lo muntu vele umuntu omZulu zamani Zulu. Okwesibili ngangiyitshela mina mhlambe hayi around la eThekwini. Ngoba kakhulu uregister ngeThekwini la kuthi Durban. Bese manje okwesithathu ngangithi mangikubhalela ngoba sasiphambana kakhulu mhlawumbe ngithi ngiyakuthinta ngingakutholi manje ngangingazi ngamangala nanokuthi ngakubhalela mina ngabo 5 ekseni ngibhalela application because ngangale manje ngamangala hawu ngithi ngazumeka emva kwalokho manje ngithi ngiyavuka ngabo 8 ungiphendule like ngabo 5 manje ngimanga ngabo 5 manje angithi ngitshela ukuthi mina ulave ngiyamangala ukuthi hawu kusho lo muntu bengalele naye manje ngajabulisa lokho nje ukuthi ngoba usheshe wangiphendula kanti kuphambana isikhathi kuwe kusemini vele kimi ma kusekuseni manje every time uthole mhlambe ngizokubhalela i-text WhatsApp ngibone uyifunde kodwa ungaphendule ngimangala ukuthi hawu nomuntu yini angaphendula ngoba ngicina sengazi ukuthi hayi
sometimes for the most of the time usuke nawe unento ezimatasa nje umatasa kakhulu Yeah, manje ke njalo phela. kodwa nje nganga-understand ukuthi hawu ngoba ngangayiningi nje ukuthi mhlawumbe awukho nokubabikho Right. First ngiyabonga kakhulu. Yeah. hayi akufani sekusebenzekile khona kakhulu. Mhlambe angithi le nto iZoom iya-recorda nje automatically. Mhlambe ucabanga mhlambe ulokhu njani ubaba uDaniel noma ubaba uMark bazojabula ukubona le recording sichaza noma bangakujabulela kakhulu ngoba ngithi sikhuluma ngesiZulu sichaza ngesiZulu mina ngikhuluma isingisi kancane. Ngoba angithi ubuzobathumela vele ukuthi bayibuka yona ngeke sidinga ukuthi si-ede ama-recordings ntontoni izoba kahle ngoba bona kuzobe kuyilokho okuchaza amagama nanokuthi bazobe belalele nalelo gama esizobe ekade silikhipha sikhuluma ngalo ukuthi mhlawumbe igama elithize lichazani silichaza ngicabanga ukuthi mhlawumbe kungabasiza kakhulu ngoba asenze ukuthi mhlawumbe ba-understande yonke into kodwa siya-point out kulokho nalokho so yes kuningi abangakucosha. Okay ngizobathinta nje ngibone ukuthi bazoyithanda yini ukufana recording bacha. Ngiyabonga mfowethu yo nami ngizozodla ngilala lapho. Mina ngiqale ngakho ukudla ngase ngizalana. Okay naso. Bengilokho ngigcine ekuseni bekungadleki benginqena. Yo. Ngiyahlala ke. Lokho ngigcine ekuseni after i-class late. Okay. Ngenze instant nakhona. Kodwa ke hayi. Angikuphumuze ke nawe. Okay, hayi ngiyabonga impela baba, hayibo. Sisebenzile namhlanje. Ngiyabonga. Akusebenzekile. Ngiyabonga kuyophumula kahle. Yaphila umakoti yena. Hayi alright yena. Yeah, ubushaya i-gym lapha ku YouTube. Gym lapha phakathi. Yeah, uyaphila nje. Nekati li right. Ngoba selikuhlupha. Hayi lapha. Ngiyabonga ke sizothintana ekuseni. Ngiyabonga phela. Okay, ube right, sharp.